for umsebenzi lo sizowenza umbhedeni uyaphuza yokusebenza ngoba uzokwehla wenyuka lana siyazi nawe yazi ukuthi kunjani khona ne-gravel so njengabaclass bakho kuthe nansi i-report khona ukuhamba imisiza anazo nokusebenza nazo siyabonga bambane so nibangantonela leya motivation. Location eMdletshe Mthandeni Summer Experience 3 January 2026. Happy New Year. Ubani uMthandeni Manqele igcoma elisha lapha kwahlabisa ngaphansi kamasipala iBig 5 ukuthi kuzoba nomcimbi ke iSummer Mthandeni Experience or Mthandeni Summer Experience into ethabe kanjalo right. Kunento enhle ke engifisa abantu beyikhumbule uma into yenzeka bengayishaya indiva. Ngiyakhumbula eminyakeni edlule maybe late 2023 or early 2024 lapho uMthandeni aba ne-live khona uma bembuza abalandeli ukuthi manje qhawe imicimbi wenza kanjani ngayo, wathi imicimbi akasoze aba nayo, imicimbi ifuna engathi ungamasaja izigwili amalonda uzwe isikhulu maybe sakuphi uma uyocela uxhaso sesikunika isikhiye sithi usifice ehhotela. Wazi wathi uMthandeni angeke ayenze leyo nto leyo. Uyayibona loo nto leyo angeke kanjani adliwe enye indoda, badliwa amanye amadoda abantu abanemicimbi bencenga uxhaso. Fast forward that yena usenomcimbi unyaka wesithathu umcimbi uzoba khona. Lo mcimbi uqale after nje iParis yenze umlando ku-2023. Umcimbi uqala waba nini ngeyi-6 zikaJanuwari khona kuphi eMdletsheni. Engizama ukukuveza lapho ukuthi ngani zakwethu uma into ingakafiki kuwe akusho ukuthi iyabheda, usuke ungakhanyiseleki noma wena lento usungakayiboni. Leyo nto leyo isuke ingabhedi ukuthi nje kuwena isingakaveli. Ngiyazi ukuthi wayebhokela ezama nje ukuthi yena akhulume nabalandeli bakhe ngoba uyabazi abalandeli bakhe ukuthi into ethize wayefuna bengayinaki bengafaka kuyo umqondo ukuthi bembuze indaba yomcimbi. Manje usehlela umcimbi, lo mcimbi kubukeka usazohlala isikhathi eside. Njengamanje ubaba uNala laphana uye osophondweni ngokuthi amxhase kakhulu ukuthi yena abe yingxenye part and parcel yale event. So ilokho nje ngifuna ukudlulisa ukuthi na abantu kumele bekhanyiseleke ukuthi amagama aphumayo kwesinye isikhathi akusikhona ukuthi umuntu usuke akaqinisile, yingoba loo nto leyo umuntu usuke engakadluli kuyo. So nansi-ke indaba laphana 4 days ago ubhalile lapha uMthandeni wathi ukuhleleka kwe-30 July konke uzokuthola eMdletsheni ngomhla ka-3 January eKZN. Pho anisho ngani ukuthi Nala lapha emuva? uNala leli gama lengilikhumbulile ukuthi yena before ngenze lapha, so angisazi ukuthi amathole funerals or kanjani, kodwa-ke uNala iloyo-ke bafowethu 2036. Uthini-ke lapha-ke uMthandeni uthi sinethula o-MC bethu abaphathi bohlelo baseMdletsheni ngomhla ka-3 January yibo bonke laba. Ubani MC Tshata, Ngizwe Online, nje Mashudula, uPakile, Model kaDlamini, Bengelela, Mdonso, Mashiya Fraud yaseNkandla, Kiss Before, Skinkili, Intombi yaSolundi, Mafresh SA, Penny Ntuli, Mshazi, Mahlobo, Wehnongoma FM. Njengoba babona-ke la bekhona-ke bephelele konje-ke abantu babeme kanjani abantu abaqashiwe laphana. So kufuna niyibuze kahle ipost ithi umcimbi uqala emini ngo-12 emagrawundini eMkhaliphi koze kuse sithi Happy New Year. Abantu abanjengoba noma who DJ Tira, Siyantuli, Zinxumalo, Lihleza Mlindo, Music Holic, Okwanda, Duncan, Gold Max, iMax Soul, Ayanda Ntanzi, Jumbo, Thina Zungu, Noxolo Ngeba Mzukulu, Menzi Njogo, Mafikizolo, Jiva Zimnike, Sminoff, Mdumazi Limit, Mjikelo, Inkosi Amagcokama, Gadla, Buselaphi Ngxowa, Phathi Ohlelo,
Mnotho Jikijiki Sheko Sihlalenkosi Mjolisi Sipikile Mzukulu Shafuza Imthente Ithwasela ngempela or ithwasa lekhansela njalo Soqonqo Mbuzeni Sigqobo Sentambo shwi kuba umuntu ekhaya kuba umgojeli kuba uswidi kuba unjabulo langa kuba umkhathazi kuba uqoqa Sikhumba STS Overload Ndoni Saliwa Gqizile Mfulungashi NND International Badge noquality igeneral yamathikithi lapha ukuthi ke azobe ebiza ke kanjani umcimbi lo uzoqala ngo12 emini ngayi3 kaJanuary kulo nyaka lo 2026 ngethemba ke kuyiSaturday ilanga lelo ukuthi yena umcimbi ke uyobe ubanjwe ngala lokho kumnandi kakhulu ngenza ukuthi abantu baphelele khona lapha ke emdletsheni ke kokunye sike sikhuluma nje sokulevel nje inkulumo sibuyisa inkulumo yakavela before ukuthi inkulumo nje yakenzeka mhlawumbe sebeyikhohliwe mhlawumbe sebeyilibele kodwa ukuvela kwezinkulumo kusuke kubhoka kusisikhathi ngoba nakho umuntu yithi suka akafiki kuye ithi masifikile futhi into kuye ibe yinhle futhi abantu bayiseke bayisupport bayithande futhi nabalandeli bakhe noma babehambisana lo mbono lo ukuthi hayi into kanje isho ukuthi yenze kanje kodwa kumbuzo zibuze ukuthi ke if yena wayesho kanje ngabe nasho ukuthi izikhulu sezimenzile njalo angisho ukuthi ngisho njalo sengisho inkulumo ebuya kuyena ethi izikhulu ziyadulisisana bafowethu ulimi kumele siqoqe ngelinye ilanga kodwa ke umcimbi omuhle uzohamba kahle ke abantu bahamba bayocelebrate ke lapha ke emdletsheni ke yoshaya ke ingoma kuze kuse ke ama-video ke sizowabona ke sibuye sizowaposta futhi siwuhalisele umcimbi ngoba into enomaskandi but siyayithanda ngazo ukuthi kahle lethathe eyakho ke lena ebizwa ne-VX so le ingaphezulu kwenu ngiyazi ukuthi ngani bancane kanjalo okuncane zombili ngimtholozo kaFamous uma ukuthi mhlawumbe yakho seningathi sineplate ezinye sisenele zafika ukhona ezinye ukuthi ke zona phela vele ke inkomo nje iyagana inkomo yokufika yabona iyagana okay hayi no sabonga kakhulu ngaphezulu sentishoza ukuthi umcimbi siyazi ukuthi ususeduze bathela nje fana umcimbi phakathi so hambani-ke manje sesankulumo mbali no rehearse manje wasifuna nezinto angayibheka siyathobe kayi noma kanjani bayazi ukuthi le masurprise into zethu khona nephethe njengoba uyihlala eJuly amthebela hayi